Sanibona bafethu uvane lo. So ngizokhuluma into engingayithandi la currently. Yabona lento lo yokupostpone kwama-games bese yokuhlehlisa kwama-games. In the long run. In the long run lento le bafethu izosilimaza kakhulu. Mwase usibheke right now kwi-league sikunumber 8. Usho isi-update bafethu because ade khona ama-games ade idlalwa namhlanje ngesonto. Ade khona igame ade idlalwa iMarumo Gallants nesiwelela kude ade kuyidabi leyo. Ade futhi khona igame ezodlala iChippa United versus iSteelers. Yabo. So ukuba kwethu kunumber 8 akusiyona into right. Akusiyona into right kakhulu because mwase ubheke thina right now. Ama-team akhona ku-Betway Premiership. Ithina kuphela esinama games awu6. We are the only team esadlala 6 games. I-team esilandelayo inama games awu7 okuyi AmaZulu FC. And most wathi ukubheka bethu mesiqhubeka singawadlali ama games leyo nto ezosikhawatha namhlanje memela abe sidlalile igame against iTS Galaxy, which is understandable because iTS Galaxy bengesikwazi usidlale against le club le yade sidlala nayo yaseLesotho izolo mase namhlanje sizodlala nale club le iTS Galaxy. Yabo, which is understandable. But uma ubona ukuthi kunama games Orlando Pirates ezowadlala e-league abalekile, why upostpone igame kumele idlale throughout the week? Why kumele postpone igame ekumele idlale phakathi nesonto? I remember Orlando Pirates kwakumele iyodlala against iMagesi FC ngosikhathi sidlala sathana qeda igame eSteelers ngeweekend. Kwakumele siyodlala against iMagesi FC ngemidweek. iMagesi iSteelers sahamba siyodlala igame yayo midweek, sasihamba futhi ngeweekend sayodlala igame yeCAF Confed yabo kuma first preliminary rounds. Orlando Pirates yona ayikwazanga ukuthi ihambe iyowadlala lo ma games. Understand ukuthi why singakwazanga ukuthi sihambe soyidlala leyo game neMagesi FC. Because leyo game leyo kumele siyidlale siqhubeke nama games. The more we play, the more siba phezulu, the more siba ne-energy. Ukuba nama games in hand kudala iclub ibe ne-pressure. At the end of the season, ithina sosobe ne-pressure manje. You remember last season? Last season sasidlala ama games amaningi, sidlalesa nomba because sasibona vele sesiyiluzi league. After le game esikhukhune zonke izinto for Orlando Pirates last season zabe lezashona phansi. Ayemaningi ama games esesiwadlala esikhune sasithola sashanje si-off guard. Yabo sasi-off guard nathi mfethu sesiyikhathalele sesidlala ama games amaningi isikhukhune sasithola sashaya ngo-1-0 yaphela kanjalo ileague yethu, aphela kanjalo ama-hopes okuwina ileague. Kanti uma ungase udlale ama games akho kahle, wadlale kahle ama games akho ngesikhathi usanesikhathi, zonke izinto inga right. Because uma usubheke right now, I know iSteelers bafethu la kule graph le kubhalwe 8 games, but namhlanje bazodlala against iChippa United bazoba na 9 games. Bazoba na 9 games. We are the same team edlale kwi final ye-MTN Need, same as Stellenbosch, same as Steelers. Steelers idlale kanye nathi bafethu, idlale kanye nathi kwi final. Ayikho i-excuse esingeza nayo sithi hayi iSteelers bafethu. Ayikho enye excuse esingeza nayo. Ayikho i-excuse esingeza nayo. Lento yokupostpone kwama games kumele iyeko. Siyathanda sithande bafethu. Yawa lento mina ngiyithandi. I know sidlala kahle. I know mase siwine 2-3 games singalithopa igroup. But uma sikunumber 8 kanje akubukeki kahle. Doesn't look good. Doesn't look good. What if we lose the 2 games in hand we have? Because currently igame esolandela ngayo sodlala against iTS Galaxy. That's a must-win game right there. That's a must-win game right there. Mase silandelayo igame esoyidlala nesiwelele ngeweekend eyilandelayo. Yebo. So ama games ngiyabona kuthina ama games awekho maningi. Yebo awekho maningi. Sibe negame ngo-Tuesday, mase siba negame yange-weekend. Sibuye singadlali futhi midweek, sidlala ngeweekend kuphela. Sibe nesonto lonke lokuthi sipractice for i-team esodlala ngeweekend. Igame ya-midweek esingayidlali. Igame ya-midweek ibaluleke kakhulu for ama-team. Saqoqa amaphuzu.